sanibonani kuze zonke indawo la uzafunyelela khona leli zelikhuluma njengamanje. Mina ke gama yami ngiyena lapha nje ke umshezana ke umpromote womculo wesintu. Sikani madoda. Ngithi namhlanje ke sikuyilo lolo suku. Sikani madoda ke wangena lapha ke uSthembiso. Wathi nje kele kade nomuntu nje kulu kuthi ku uSthembiso Shezi. Sabona weSthembiso Shezi. Ngiyacela nje ke wangena lapha uKids Show. Bangena baba baningi abantu lapha nje. Ngithi nje ke mina gama lami ngiyela lapha nje ke umshezana ke umpromote womculo wesintu. Sikani madoda. Ngithi nje ngizapromote lapha namanje. Ezabe ngivakashele lapha insizwa lena ecula lapha njengamanje. House aziyangena lapha futhi lapha ke uJulan_90 wangena lapha ke uPuta era. Ngithi sanibonani ukuze ngibone ukuthi nothando ke lapha ke leqembu ocela simnike ecela ukuthi nithape iscreen ngoba ngifisa ukuthi phela i-hour ebese shayile lapha ke u50k. Please tap the screen. Hawu abantu abafuna ukuthape screen namhlanje. Ngicela ukuthi nithape screen njengamanje sino 0 likes. Ngiyacela bafowethu ukuthi nje pheqe undecofa mihlali ndezeka. Ngicela ukuthi ke nithape screen bafowethu. Ngicela ukuthi waqala lapha ke wathape ubani nje iTwisland idana la thape iTwisland idana lathi ngeke mina ngiyathapha. Ngizabe ngivashele namhlanje lapha insizwa lapha enomlando omkhulu kakhulu lapha kaje ke kumculo kaMaskandi. Ye WhatsApp njengamanje 106 athebo lapha nje ke u20 ilendana. Please tap the screen. Mina ke gama lami ngena lapha kaje ke umshezana ke umpromote womculo wesintu. Yabona abantu lapha nje ke bayeza bayangena bayatheleka abantu. Kwazize lapha kuzongena ke iciko elikhulu kakhulu lapha nelaziwayo lapha nje iciko. Sikene madoda. Lapha lithi nje khona emanxiweni. Kanti igama lakhe nje ke wocela simnike. House. Ngiyacela nje bafowethu sihlale ndawonye. Beka nani koze yoshayela lapha ke u7 ntambama. Sikane madoda. Njengamanje sina 300 likes. House. Ngiyacela bafowethu nishereni bafowethu. Ngiyacela bafowethu nishereni. Ayinyuka ama-likes. Hey, sikani madoda. Ata ama-likes njengamanje 787. Yeah. House. Ngicela ukubuza am I audible there? Ngicela ukubuza ngabe ngiyazakala ngapho na? Nangu uNkhizi Bayiphuli insizwa khona lapha nje ke ethumbe ithi namhla ngikhona. Yeah, baningi kakhulu abantu babona ukuthi bayithakaseleke lapha ke i-interview yakhe lishela lapha ke umshozana ke ezebehleli khona nobani nje. Ngiyacela simnike. Ngicela ukuthi nibhale nama comment bafowethu nithi siyamamukela. Nithi nje welcome. Hayi ukuthi khona lapha njengamanje ke edela lapha ke iqembu okungelana licona lapha njengamanje. Ngicela simnike. Ngicela ukuthi ubhale nje uthi nje welcome ukuze naye ezosizwa yamukelekile kuleli khaya likamshozana. Sikini madoda. House. Kusho. Asize lapha kuqina mangethe namhla ngikhona. Ingabe kwezakalani lapha sekathi mina kuzobe kukhona lapha nje ke iqembu. Awucela simnike. Sikani madoda ke sabona wemadiqa. Sabona we20 ke lendithane. Mina igama lami ngena lapha nje ke umshozana ke umpromote womculo wesintu. Wathi uMr Lovers namhla ngikhona. Wathi uNkhizi Bayiphuli namhla ngikhona. Wayesethi lapha ke uNkhizi Bayiphuli welcome simnike. Siyabonga kakhulu ke ngicela bafowethu nibhale nje nithi nje welcome. Nithi nje welcome bafowethu. Ngicela ukuthi nithi welcome bafowethu. Ngicela wathi uJamaka Silwane ecela kukhonzela ekhaya kwamchunu ngengoma abakhululi ethi ebuhleni. Wejamaka Silwane uzokhonza kodwa njengamanje ke ngisacela ukuthi ke sinike lapha nje ke ucela simnike noma ocela simnike bedlale nje ke ne stage sabo ngoba namhlanje sikhuluma nocela simnike.
Hey, khumbula le combinations kanje he. Shi house. Shi bebe. Tap the screen. Ifuna ukuthi sithi siqhubeka no live wethu end of 50,000 K ucela simnike ngoba inqalabutho wathi wakhala kadeke lapha kahle ke ucela simnike sekwamukela lapha babucela sekwamukela ucela simnike sekwamukela. Please tap the screen wasethi lapha matikla unjani bhuti wasethi ke inkosi yamatikla ngicela umpromotela umculo wami nami khona online ngizokupromotela kwematikla kodwa ngicela ukuthi jeke inbox kwamanje utap screen usefikile lapha na jeke ucela simnike shi baba ho bayanyuka abantu bayatheba abantu tap please tap the screen shi house lapha na umshoba wasepha lapha na ama gift sebonga kakhulu wemshoba kanti uzobe khona lapha edleke escreenini njengamanje maduze nje asinyukeni bafethu at least base ku 10,000 ezongena lapha ucela simnike a request kwenze kuza request memukeleni bafethu iciko lethu le bafethu le nje bamaza abantu abaningi lapha nje ke ucela simnike house akuthi uyasila ngoma lana ngazi ngabe wazi ngaphela ngoba indana kakhulu la ngoma si Sabona we jam castle please tap the screen bafethu mase sithi 10,000 samkhuphula ucela simnike tap sibonga kakhulu wedata ngiyabonga lapha na wedata makasilwane ngokutap screen ngokuthi tap screen tap please tap the screen njengamanje sina 2.6k sibheke ku 10,000k namasibheke ku 10k please tap the screen bafethu tap the screen and share the live ukuze zokhuphuka lapha na ke ucela simnike sibonga kakhulu ke nawe lapha wenazi ngusifisa msebenzi nami ngizotapa wathi lapha ukuthi nami ngizotapa kwase lapha uyuza ngizotapa yeba yangena bayatheleka abantu sina 25 listeners njengamanje sinibingelele kuzo zonke indawo lapho kufinyelela khona lelizwe likhuluma njengamanje si kanti masithi 10,000 namasithi 10k sesimfaka lapha nakahle ke ucela simnike nakuyena ocula lapha njengamanje sikeleni madoda angaze ngabona abantu bebangaka ku live wami ngiyaqala nqa ukubona abantu bebangaka ku live ikamthozana ngiyaqala nqa ukubona abantu bethepha kangaka hey naze nalenza usula mlalo uhlaka kakhulu bafethu nje ocela simnike si wiza lolo voice lela noma lolo phimbo sikeleni madoda house 35 abantu ababukayo njengamanje we've got 35 listeners sina 3,700 ucela simningi yelo wasethi lapha uThulani Emmanuel Dlavu Mthuzana yebo wasethi lapha nje ke uSpesihle unjani asengithi mina ngiyaphila sekulate kakhulu aseke isikhathi sikamanje sikhathi yinja sithi njengamanje 4,000 or 4k bayanyuka abantu 35 listeners bayanyuka abantu 36 bayanyuka abantu please share ungabusalimosha ithuba ucela simnike sikeleni madoda wasethi lapha ugift la hlobo ngiyangena wasethi kiba sinyawo ngiyangena ngisabuza kodwa into ezovele ngiyenze njengamanje safela ngithape lapha screen please tap wasithi Thulani Emmanuel Dlavu akenze ucela usakhona njengamanje uyanibuka nje ukuthi ayibo kanti ngisathandwa kangaka house ngiphathela amanandi nanje namhlanje ngiphathela into esibele azangena bona mamboyisa bayathepha abantu bafethu njengamanje sina 4,700k nama sina 4.7k ngawuthi nithepeni bafethu masifika ku 5,000 ekungenani ke samfaka ucela ngoba kweze khamba ngama network masifika ku 5,000 please 4.9k bayanyuka abantu wasethi lapha ugift Ndlovu Mthuzana bhuti ngakithi endabeni ekhala amanzi ubusika nehlobo yebo wathi lapha kuSpesihle 2003 nginoma wami la siyakubukela khuphuka lapho awubhekene manje ngibona abantu abadala babo omama ngoba ngidlala lapha nje umuntu omdala hayi ingane encane asele lapha ke uSpesihle Msibi unjani wemajazana cha ngisukumajana kodwa ngingumjozana buka lapha ke profile picture yami la ngingu MJOZANA umjozana uthi simlinda impela ubhuti ucela wasele lapha ke uThulani Emmanuel Dlavu seku 5,000 lapha ethi bese 10,000 abasakhona ngale ukuthi nithaba tap tshela ngisho gogo wakho tshela ngisho mama wakho wathi umhleli emanzini ngiyabingelela ngiyumquluso omnyama enhliziyo emhlophe ngithi nje wakukathandeka ex yami house bobo wathi give us now
ngeke ngihlale ngathebe. Please tap the screen bafethu. Uzongena mathusana nje lapha ke ucela simnike. Bathi labana ukuthi baba kasino step champagne. Ungi ela embumbulu. Mhlawumbe ukuthi ngicela ungikhonzele embumbulu. Ave benyuka abantu bamthanda abantu ucela semnike bafethu. Ngiyaqala kwenza into ezekaya bafethu. Bathi lapha nje uSpaceship 2003 sikhona siyabengelela nginoma wami uMasonde la sibona wemama uMasonde wangena lapha ke uRock wathi umfuko bani impandla lena bathi abanye ke ubande likaZelonke umfuko mabanga umtshezela kaQhoko sento basimqabulisa umsolele kwaqa umalala sethe Dawudi kuze gagele nje umshabo de dawabile nje nomfushana busala ufuna usaba tebukala ubuxebuxebu kaxeba kuqala bashana bathathe umalibhathi nyaza ke samthatha simbeke abazamsisanikwe lesenyukasela zezamukela sedande saphinde samphoqa senikwe kubo enquthu safufukalo Ngicela bana ke insizwa labona njeke umathanga lentomba walingani ngicela bana njeke ucela simnike wasicela bana ke uErasmus ayikhale emkhaya wami bayalike abantu sina 7.9k please tap wasicela bana ke unkunzi eyikhonde shemthozana wasicela Erasmus wayibiza kahle bhoti yebo wasicela bana ke usanele Tebani kunjani we mamthozana ngiyaphila wena njani kanti sinaye lapha 53 abantu sebejoyinile qala kuyasho isinicela elikhulu ke namhlanje ke lapha ku live ikamthozana Ithezilende lithi ngeke beze bengihlula ngokuthepha wasethi mahlehlisa kuphela kuyaphileka lapho bhuti umthozana wasethi ke uSifiso Msibe wazisha umthozana yebo ngiyabonga kakhulu wasethi lapha ke umhleli manzini uyazi Mondlo egebengweni umsakazi yebo ngiyazi egebengweni naMondlo ngangaba li security lapho ngoba unyinyaka ikade lapha ke store lesena ngathi sinabantu ngathi abangamandiya lapha ngasekhona ngasegarage ikade khona ke nalapha ngaqala khona ukuthi ngiyibone ukuthi ke nje nami ke nginalo ikhono lakuthi ngagada ikade nje ke like baka TikTok eminyakeni ezayo wakasiwa lapha ukuthi yolani Emmanuel Dlobata asangifunde ngani wasethi ke cela simnike wazi nca kule album namanje khona uhlezi nje eshaya ucela simnike ngoba ikhono aliphume kumuntu anijeke manje sesirichile ke 10,000 likes please tap kakhulu kunaqala sek 11,000 ngifunda malo kwenza ama comment kancane waselapha ke iThesilande dane 10k sengizomvula ke waselapha ke uSibahlise ngibize mfethu nginosisanda nonaledi sihlezi sisemakhabaleni kwadinda senginibizileke lapha ke weSpaceship 2003 bafethu ke ave kumnandi ke bafethu ke la kwa TikTok bafethu ke ngihambile namhlanje ke ngaya le madoda ke esifuleni isigodi kwamajozi ngalaza lapha ke iqembu elikhulu kakhulu wasethi lapha lokudeda ke khuphuka lapho baba ucela simnike ngisacela ukuthi nje ke urequest sicela ukuthi urequest baba ucela simnike abantu bekubone baba ucela simnike cela ukuthi urequest baba ucela simnike wasethi lapha ke uphakathi nginawe msakazi wami ngiyabonga kakhulu bhoti balokubethe phila abantu sina 12,000 likes njengamanje ngicela ukuthi ke baba ucela simnike ke a request ngicela ukuthi a request ubaba ucela simnike ngicela ukuthi a request ubaba ucela simnike sinaye qathatha njengamanje lapha ko live ngicela ukuthi nitsheleni ubaba ucela simnike a request sesinaye lapha njengamanje ngicela ukuthi ubaba ucela simnike a request baningi abantu bamlinde ngamehla bomvu babacela simnika ngithi phela bakathi khona nje lapha na ke nje ke isimemezelo othuthulwane Emmanuel Dlovu ikhona lapho bengithi ungizwe ngiyabonga kakhulu mfowethu ngicela ubaba ucela simnike a request baba ucela simnike ngicela ukuthi request wangena lapha sukana madoda lapha nje ke undevu asebangena bafethu hayi ngeke bafethu ngabanozeri ucela simnika wonke abanozeri screenini
bafethu mnikeni bafethu mnikeni ngifuna wena bafethu nimi boma rose ucela simnike awusakhipele lapha ke jeke umonde wathi thulani lapha Emmanuel Mondle wathi cela asithi lapha ke ugiba sinyako Mthoza cela mase ungena umbuze kwenzakalani ngomsebenzi abawuthembisa beno Ale Mgube usisalindile uyabona njengamanje uyafunda futhi sicela babucela simnike uvele usivalele nje usivulele nje microphone wathi thulani Emmanuel Ndlovu cela wathi thulani cela thenini cela bafethu 40,000 jamani sibele lapha ku 15,000 tap the screen bafethu ngemona into request lapha kwamanje safuna lapha nje ucela simnika kuphela escreenini uzonika isithuba sicela ukuthi bakucela simnike usivalele microphone house sebona kwamasoda phansi batshela bona kacela bhoje athi thulani Emmanuel Ndlovu wangakithi hey baningi abantu abathanda ukucela simnike 63 likes ngeke sanibona le makhaya akwafanga ama-earphone kwasaba ngimuza ngathi ucela simnike uthi ke lapha ke umasosha phansi isosha lami madoda mtshali vule imakhe uphinde uvule ikamera baba ucela simnike bathi ucela uvule imicrophone uphinde uvule le camera 62 people watching kuyaqala emlandweni ukuthi kulafika Mthozana kube nabalandeli abaningi kangaka ngoba sithinde lapha iciko elikhulu bathi zaba ikhona baba ucela simnike phela ke ngoba siyaqala ke siyaxoxa la ke ubaba ucela simnike alithebele ngesintambo yakhe lapha ngoba sifuna ukuthi sizwe intambo yakhe edlalela nabukhoma yo 15,400k please tap 2 minutes please tap the screen Shit, house, boom. Shit, boom. Siyena dozinde lapha ke yiyo leyo ndaba. Yathula sithando samo sithatha lapha ke nje kwasifana phela kwala kithi emsinga kwaMathoza sifuleni. Asathi sipasile 2 siyabuya lapha hayi sisuka mani siyakuzwa mfowethu sina emakhabeleni kwadinda. Yes. House. Baphelile abantu. Kusho lapha ke ucela simnike nginaye namhlanje qathatha la kwaMthozana live. Hey. Tap the screen is 20,000 before it is ngoba abese 20,000 tap wathi lapha nojikelele qiya konakele mashi konakele bafowethu siphethe lapha eciko ocela simnike baba ucela simnike sawubona sanibona sicela ukuthi uvele sikulindele ngamehlo ebomvu baba ucela simnike kuyaqala ukuthi kube na 17k iciko lingakavele escreenini sicela ukuthi uvele siyacela baba ucela simnike siyacela baba ucela simnike usivelele nje lapha ekoma kwi-video sekubona ukuthi uyangempela yini angazi Mthozana silethele isikepha uya ngempela baba ucela simnike uyaphila kodwa cela simnike ngiyaphila njani wemjoza awubingelele abalandeli bakho bagcwele abalandeli bakho ba ubuthaputha abalandeli bakho awubingelele nje ngebezwe iphimbo lakho bekade bakugcina ngiyabingelela nje kuphi nakuphi la enibukela khona uTikTok njengamanje ngithi ngiyabingelela ngilegend ngiyayithoba ngiyaqala ke nokuthi ngenze ku-live la ku-TikTok angiyena umuntu o-live kodwa ke ngitheke ngoba nangu uMthozana ungidonsile ngathi awuthi ngisasengizondela kuphela yebo siyajabula nje kakhulu nathi siyakwamukela lapha ke kwa-TikTok sicela ungayeki ukuvakashela nje ke abasakazi abasafufusa abafana noMthozana kukude lapho saya khona ke ngokwe-social media yesimanje manje ngoba baningi abalandeli abalapho kwa-TikTok kodwa nina amaciko enibadala nisaya ngaleya ndlela leyana yemsakazo yangempela seyikhona imsakazo ke emncanyana nje siyabonga kakhulu nje ukuthi usivakashele namhlanje baba ucela simnike kubonga mina kakhulu Mthozana mfowethu ngokuthi ungimeme ukuthi angisondele ngibonga nje nesupport ke engiyibona ngiyitholayo la ku TikTok ngoba
yabona ama-followers ayenyuka ngempela ngoba ngicabanga ukuthi ngijoyinile la ku-TikTok ngineviki nje elilodwa. Enyuka impela kakhulu. Yebo. Mhlawumbe omunye umuntu wabucela simnike angabuza nje-ke noma bekwazi-ke kodwa phela abantu just nje for ukukhumbuza laba abantu laba abasha iy'ngane nje lezi ey'ncane-ke mhlawumbe uthi utheka ngamazi kahle ucela zimnike noma abanye sebamkhohlwa. Ingabe ucela zimnike ngubani kahle kahle? Ucela zimnike kahle kahle igama lami mina ngisikhumbuzo. Ngokwamtshali Sibongo ngidabuka eMsinga kwamaJozi. Kulesa sigodi abasibiza ngokuthi kusesifuleni mawuthanda kuthiwa kuseminzi ingwenya. Ngidabuka khona-ke ngifunde khona yonke into, ngifunda induku, ngafunda ingoma, ngafunda yonke into khona lapha kuleya ndawo. Ufunde konke khona waze wafunda ngisho intambo. Ngephutha-ke intambo no ayifundekanga lapha, intambo ifundeke nje futhi mina ngisuke ekhaya eMsinga ngoba ngiyindoda ezofuna nje amatoho la eGoli. Kwase kufika-ke mangifika la eGoli hayi izinto ziningi ziyenza cathamiya kuneginci kunayo yonke into. Kwashuza mayikhethele. Empeleni ngiqale ngaso isicathamiya. Isicathamiya. Ukuthi ngikwazi ukucula ngiqale usuka ekhaya ngize ngizofika la eGoli bengicula isicathamiya. Ngitheke mangibona kwanensizwa nje ukuthi zidlala iginci ngalo ngilandela nje phansi kwazo ngilongilandela phansi kwazo. Ngabona ukuthi hayi lento lo ngithethe imnandi lento. Unani nami ngithenge sami isiginci ngifunda intambo. Khalisa. Mhlawumbe omunye umuntu angabuza nje ukuthi-ke kunamagama-ke umuntu uthola ukuthi uyibiza mhlawumbe ngomjozana njengoba ngumjozana, omunye uthola ukuthi uyibiza mhlawumbe ngumgqumeni, omunye uthola ukuthi uyibiza ngegama lakhe langempela njengobhekumuzi Lithulu, Thokozani Langa, abaculi njalo abayibiza ngamagama ahlukehlukene. Kungani wena mangabe sibuka igama lakho libe nobuningi lithi ocela zimnike kodwa lingasho ukuthi-ke mhlawumbe isosha noma lithi ucela zimnike? Kungani wakhetha ukuthi-ke ube yiqembu elithi ocela zimnike? Laphuma kanjani leli gama kacela zimnike noma ocela zimnike? Leli gama leli liqhamuke ekutheni siyiqale lento kusho ukuthi kahle kahle vele ngiyiqala lento bengucela zimnike. Kwase kuba nabafowethu abangijoyinayo endleleni mangiyoqhubeka nalesiginci. Abanjengomashindi yakho ube ikhona insizwa ebengisebenza nabo kocela zimnike yakwaNtuli eNkandla bese kuzoba uMashansi umfoko kaMji yakho enkokade edlala inkositini. Nomunye umfana ababethu uSigila Mkhuba wakwaDuze usewashona. Kusho ukuthi-ke ngithe sekuyigroup kanje ngabona ukuthi angeke kulunge mangivele ngithi ngocela zimnike ngoba nazi insizwa seyijoyinile. Ngase ngifaka lo 0-ke ngathi ocela zimnike ngoba sesibaningi. Kodwa-ke zalwe igcuzwa kancane angithi umuntu mayefika emculweni njengoba ngithi sasibaningi balokucezwa 1 ngokuthi-ke mhlawumbe bona-ke into ababeyijahile babona kuslow kwengisho njalo kwagcina sengisala ngedwa-ke manje akuselula ukuthi ngilishintshe igama ngiphinde ngithi manje cela zimnike kanti abantu sebazi leli agama ukuthi ocela zimnike noma sengingedwa sengilokile. Ngiyakuzwa lapho ubala-ke iy'nsizwa umfoka Duze ubala nomfoka Mji yakho, sinokumbona kumfoka Mji yakho lapha ku-TikTok ukhona edlala nje inkositini nenkosi phakathi-ke. Sacela nje ukusithi qaphu-ke ukuthi mhlawumbe iqembu ocela zimnike mhlawumbe mawukhumbula nje masekudala nje phela lalisungule mhlawumbe ngamuphi unyaka mangabuyisa nje umqondo futhi ngalekhathi lisungulwa ubani wayidlalela ukuthi ubani wayidlalela ukuthi nje uyibeke nje kahle ngononini ukuthi lize lisungulwa kulo nyaka futhi ubani wayidlala ukuthi ubani wayidlala intambo kwakwenzakalani kocela zimnike ngaleso sikhathi?
Oh, ayikhona iminyaka isithe ukuhlehla. Ngoba phela ngaqala nabanye sengisebenza nabanye. Kusho ukuthi mina ngiqale ukusebenza noMashansi. Umfoka Mjiya. Naye umfoka Ntuli loyo ekade ngimuntu. Bathi umkhumbuleni igama lakhe. Bese kuba umfana lo ngithi wakwaDuze obathi uSigila Mkhulu. Ibona abantu engiqale nabo bese kuthi lapha ku Beskita ngase ngilanda ubukhali bembazo umfoka Bhengu. Naye ke emhlabeni uyo ayidlalela ubhesi. Bese uyibheka ngilo ngayibheka ke nje. Siyabona laphana kwenye video yakho noma sengikhohle isihlongo besithini khona lapho kuvela khona ningathi nicula live ngathi ise studio kodwa khona kwi live performance kuvele nale insizwa le vele idonsa inkosini lapha izidonsa yonke kwi video yakho na music video kahle kahle lengikhuluma ngawo. Ubani lovela laphana edonsa music video? Ubani lovela eshaya intambo laphana ibasket mangabe usakhumbula mhlawumbe? Lo phela wenkosini uyo uMashansi lo ngithi uShanseleni umfoka Mjiya. Uye lo uzeyifaka ngaphansi kwemlenze inkosini. Yona ke indoda yesigqoko le uyo ubukhali bembazo lo umfoka Bhengu. Uyo ubukhali bembazo. Uyo ubukhali bembazo loyo. Nangu nje la keyboard ke ngisaqala bengidlalela uphatha kule yaminyaka. Angithi sibala le yaminyaka eyadlula. Yebo, ukonje uthe unyaka kwakuyimuphi unyaka? Mangathi iqaphu nje ukhumbule nje. Unyaka kahle kahle ocela zimneke ukufoma kwabo u1996. Kusho ukuthi ngamanye amazwi kumele ngabe nje sekunomcimbi nje obhekene nawe noma kune documentary ebhekene nawe ukuthi nje ke kukhulunywe ngomlando wakho kahle nje kube isotho uhlelo kahle kahle. Impela kufanelekile futhi vele ngisendleleni ezama lezo zinto ezifana nalezo ngoba nginomlando kakhulu la kuMaskandi mina sekudala kakhulu ngafika ayikho into engathi uma ungibuza yona ngithi angiyazi njoba ngafika kule yaminyaka nje ngafika kune cassette estudio kungadlalwa ngingekho icomputer udlalwa ngebha uma udlala isiginci usidlale live ungadlalwa lokuthi hayi sizokukhopha la ocule khona kahle yikho esizokuveza ufuna ucule kusuka eqaleni uzophela so ngafika ngalezo khathi ke mina ingakho ngatraineka nangesiginci nangama backing lawa enwezwayo uthi ngafika mina kusetshenzwa ngo live nama shows kwakusetshenzwa ngo live live yonke into usho uma upedile sodliwe mhlawumbe umuntu umuntu ke engabuka lapha kuma account akho lapha ko Facebook abona ubiza ngocela zimnike bese uthi isosha ku Facebook isosha ku TikTok isosha namanje kubhaliwe nje lapha cela zimnike isosha Mtshali. Leli gama lesosha livela kanjani? Livele kanjani lisho ukuthini kahle kahle leli gama lithi isosha? Bese ukuthi leli gama lesosha lisuka kude kakhulu ngoba leli gama lesosha futhi bezithi mazushaya ngapha ngakithi. Mazushaya nje imini umuntu lapha na esigodini angithi umhlathi ngithi isigodi siba nemhlathi yabona. Bekuyimeke isosha ke impela ligqugquzela insizwe ukuthi omadoda umchake ezandleni. Kuyiwa elokhaneni bagcina sebengibiza ngesosha ukuthi alikafiki isosha lapho lizokumemeza lapha ekhaya. Laqhamuka lapho lesosha ngagcina sengiyisosha ngoba namanje abaningi nje bangibiza ngesosha vele. Bakubiza ngesosha vele. Biza ngesosha. Bangibiza ngayo yonke into. Ngicela zimnike shona phansi. Bangibiza nje bangibiza noma ngani. Uyazi njengamanje mangithi ngiyabheka babucela zimnike lapha ke una 28,300 likes. Into ke lena suke ichaza ukuthi uhlelo ke liseqophelweni liphezulu ukuthi ke kube nama likes amaningi. Sorry.
Balandeli bakaMaskandi enibukayo lapha njengamanje. Nginesicelo nje bafowethu ukuthi ke ngisacela ubaba ucela simnike ithuba akanizwise intambo kodwa ngaphambi ukuthi asizwise ke intambo ke ubaba ucela simnike uzoqala sitshele kuqala ukuthi ubani ke amhlaba umchwele ngalikhathi esemncane nje naye engakazi lutho ngomculo kodwa wagcina nje naye ke esecula emveni kwalapho kuze besesidlalela ke intambo. So ngizonika nje bafowethu nje ithuba lokuthi ke nginifakela ku live nikhulume naye screenini kodwa njengamanje ngicela ukuthi aphendule umbuzo ubani amhlaba umchwele bese sidlalela intambo. Mina insizwa eyangihlaba umxhwele kakhulu noma ebengiyilandela okwangempela umfo kaMoyo uBheki Muzi. Ziningi nje zona insizwa ke bengiyilandela ngalesa sikhathi noma ngeke ngisayibala zonke. Kuza lapha kukhona izinsizwa kwakuthiwa oMthenjwa kuze oNcalothi kuze oMxosheni insizwa ke bengiyilandela kakhulu leyo emfo kaMkhize Mabomvu. Izokwenziwa impela uBheki Muzi ke impela uye nje impela kahle engithi engicabanga ukuthi uye nowenza ukuthi ngifunde intambo ukuthi ngiyifundise isiginci wami nake umuntu wangifundisa isiginci ngayifundela. Yebo. Ngabona uye kodwa ngase ngithi angizudlala ushuni wakhe ngizodlala wami. Yebo. Bakwaphuma lento ekhona nje. Awuthi ngithi ngifunda lapha na ke i-comment lapha ngibona ihlaba umchwele ngizofunda nje beyodwa i-comment abalandeli noma bezongishaya nje abantu bethi awufunda ngane yethu ka Give Us Nyawo uthi nje babucela kuyo kwaba khona i-video lapho buthembisa ukuphuma komsebenzi negezana kwaMgube ya sicela nje ukuthi ke ukuphawule mhlawumbe ke uAli Mgube ngiyakhumbula uAli Mgube kwasebenza naye kuma SAP mangabe ngaphosisi sicela nje ukuthi sithi qaphu mhlawumbe lapho ukuthi ke nahlangana kanjani noAli Mgube mhlawumbe bese uphinde usho ukuthi ke nizosebenza noma nisebenze nafika kuphi. Ngokuthi ngiphendule kuqala lo umbuzo lo nje oqala lo kaMlaleli. Ikhona into esho njalo ethi ama-SAP azobuya. Ukuthi kulonyaka lo phelile bekufanele siyenze vele kodwa kwakhona into eziphazamisayo ngoba phela kuhlale kube namathize kodwa ke sisenhlelweni namanje hayi ukuthi mhlambe sekukhona okushintshile akukho okushintshile. Sisenhlelweni ukuthi sifake igele phambili ngoba baningi abantu abawudingayo lo msebenzi wama-SAP ama-SAP phela sisasendawonye angikhumbuli ukuthi khona insizwa yayimaphambi kwethu. Isasebenza sonke. Ngicabanga ukuthi kuzoba kanjalo namanje awuzubabika umehluko. Lama backing bazowathola lesa siginci bazosithola base bemthola umfo kaMgube. Bamnandi nje uAli ke mina ngidibane naye ngeminyaka yalabo 2000. Sidibana noma ngeke ngisalanda ukuthi izinto ngoba kwaba kuningi. Kodwa nje ngidibane naye la ngo-2000 kodwa ingoma yokuqala yama-SAP esiyenzile esiqala ukuyikhipha yayithi Ntandane isihloko 2001. Yayithi Ntandane isihloko sayo. uAli nisebenze naminyaka ecela la eshumini ngicabanga ukuthi sisebenze 8 noma 9 lapho ngisebenza naye sisebenze kakhulu ayikho into engayazi ngaye naye futhi ayikho into angayazi ngawe engayithandi uyayazi nami futhi into angayithandi ngiyayazi. Ya sihleleke lapha naye insizwa ke nje ke noma ke umphathi omkhulu kakhulu ke nje ke noligagu kakhulu aphinda abheke kamnandi bathi nje ke ucela simnike noma ke ngokweqembu ocela simnike akangifunde nje kancane ama comment lapha ke angijabulisa kakhulu nathi lapha ke i-comment ka umshosha phansi ithi aseni ku 50,000 madoda bese thi lapha nje ke mayiqhubeka lapha ke
umahlehlisa kuphela no asingayiki 50,000 kodwa sishayini ku 100,000 bafowethu nami ngiyacela nje bafowethu ke simpheni uthando ucela simnike umphathi lona umshaya umabheking lona igagu leli ngicela ukuthi ke nilipheni nje 100,000 lihambe kukhona likuphethe naku lisho lithi cha hayi basekhona abalandeli noma ngiyikhiphe album engifisa ukuyikhipha kodwa libe nalo yamdlandla yabona lo yamdlandla lo yanokuthi nje ke basekhona abalandeli ngibona indlela enimomokele ngayo na tap screen bafowethu ngicela nitap screen bafowethu mangabe ukuthi ke uyafica lo live lo ungabusadlula ngoba uhleli lapha ke nensizwa ke bathi ke ubende kaze lonke bethu mpadlana bese bathi abanye ke nje ke uyena lapha ke umjozana ke umpromote womculo wesintu besicelile ke babucela simnike lapha sathi sacela nje ke ukuthi ke usidlalela itambo uphinde uthi ucula nje kabili kathathu noma wathi ungalindelanga nje ke kodwa nje usiphe intambo usikhumbuze ukuthi ke wawenze njani noma wenze njani ngabe uzoshaya umsebenzi wakho washe into ke kodwa ke waphela into engayicabanga ukuthi ungahle uyidinge leyo intambo kodwa ke ngoba phela asikhale emlonyeni isikhale ezandleni kusho ukuthi akwembe ukuthi khona nentambo athi sibuke bafowethu ke mina igama lami lapha na ke umjozana siphethe lapha na insizwa ucela simnike sike madoda ke siyamukela ke njengamanje ke ucela simnike ke uzodlalela ingoma yakhe noma yipi cela siphupe indlebe Ngixolele sithando sami yebo ngonile ngicole dadi wami ngixolele sithando sami yebo ngonile kodwa ngeke ngiphinde dadi wami yebo ngibambile Ithi yebo ngibambile ikabulu simangele ensekone ubuya kuwena usungichalela sithando sami yebo ngonile kodwa ngeke ngiphinde dadi wami Yolonda sikari madoda washala viki lapha na ke ucela simnike athi ngixolele sithando sami ngiyacela njengamanje ukuthi nje ke ngithi ukuvala noma uthi ukuvala kancane imicrophone ngithi ukudlala nje enye ingoma zakho lapha ngizoyidlala ibembili phinde uqhubeke usidlalele ngicela nje uma uvala imicrophone kancane nje abantu bese ukuthi lento bekhala uyayikhala kanje Please tap the screen. Please tap the screen. Please tap the screen. And tap the screen. Ubaba ucela simnike. Please tap the screen. Uyena kana nahlala lapha naye screen njengamanje ke ucela simnike. Sithethe 100,000 bafowethu. Please tap the screen. House. Sector itu bakal diperan lagi, mana lagi asal lagi ucela simnike kita live. House, jangan kau tidak ucap screen. House,
Asitela bona nje uma sesisa. House she. Asitela bona ke uJulani Emmanuel Dlovu Mjozana. Asitela bona ke uGodole 73 ngicela umbingelela kubhuti omdala. Bayabingelela babotshela simnike. She. House she. Ho ho ho. Chop 89.5. Sibeke ku 100,000. Please tap the screen. Wasitela bona ke usandile Mthabele cela impilo. Swini matata. Akusemncane kodwa ubhuti wayidlala nobaba lokhu ngamthanda lapho. Siyabonga kakhulu bafethu support nje sibayo namhlanje. 90,000 K. Please tap the screen. Niggas. Yazi ngabantu abaningi babuka basenethanda zabo. Asondele isithando. Sondela isithando. Akesha mina kusho lapha nje. Cela simnike. House she. Sondela baby. House she. Wakela bona ke uma shosha phansi. Sondela jali. Tap the screen. Chop. 40,700. I like abantu. Abadala abantu. Share and tap. So nigga sithi uma mafethu ngene lapha nini lapho khuluma nabo bamtala semnike. Tap the screen. Chop. Awuzizwe. Share. House. Papa. House. 41,600. Tap the screen. Cela simnike madoda. Yabona ucela simnike basebenza kakhulu ngoba bheka nje ngisho ama SAP akhona nje kungenxa yocela simnike. Kahle ama SAP ingane zocela simnike. Akusele sengizingadlala na ama SAP. Ngiyaxolisa nje babucela simnike ukuboshela isikhathi. Sicela udlala ama SAP. Uyazi isikhenqe ukuthi wona phela ama SAP lana nocela simnike into ayodwa le kahle. Khona bangakwazi ke lokho. Analalela. Ocela simnike ke lapha. Obani ama SAP lana. Athi nje senzeni na? Analalela. Lalelani bafethu umsebenzi omuhle. Lalela inkosini. House. Tap. Wase kubona bona ka insizwa bathi shehu alimkhube. House. Ngiyazakala yini ngapho bafethu. House. Ama SAP abadala abashaka amathi live lapho nashaka TikTok. Athi mina ngubani ngene labona nje umthezana kompromoter umthina wasethu. Asale madoda. Asala ngene labona ke iciko bathi nje ikagelisha lathi nje nakha. What 4.5K, 44.6K. Esakaza live lapha nje ku TikTok. Uyena lona vuma lapha njengamanje ngizomtshela masiphelile ngamaphila sivumele futhi sizinto esisho kanjani.
we ain't crashing over because I'm in a crashing over. I ain't crashing over. Yeah, the level gets a man up on the go. I live cover have a lot of this is all the last nigga. Shit, host. I look at the host. Nikolezeka kakhulu bafethu ngayicrash zikho mistana zikho kimi zikho mistana bafethu icrash bafethu nikolezeka kakhulu ngayicrash Jigalele house Bafwethu 46.9 and with 50,000 bafwethu tap the screen please tap the screen bafwethu ashaya ukuphoza mo tap the screen bafwethu uthi nje kanje kulakuthe bafwethu bathi lapha kusamukela umukelo yabheka la ndoda ubheka ngempela umntwana semeka kudala la bafwethu ekuzakela bona ka esithabiyene athi kakelisha ngathi ngiyabona eqamalaza umashazi ngokostena seven majoy house wasila bona 50 umntaba wayithola imali wesishimane somfana walale wadiza ngayo umhlaba wayithola imali wesishimane somfana wavele wadiza ngayo wayithola imali wesishimane somfana wavele wadiza ngayo ngeke semntasibhekele bakucela simnikele semntasibhekele ngeke sifuna ukuthi uye ngempela nobheka la awulalela bafowethu sina 48,000 bafowethu sibeke 50,000 bafowethu 48,000.2 please tap the screen bafowethu bakucela simnike ngiyaxolisa nje nkosabo kumosha isikhathi kodwa nje bengisazi sabalandeli abangakwazi imisebenzi yakhe ukuthi nansi imisebenzi kaba bucela simnike nansi imisebenzi yama SAP lapha hamba khona noAli Mgube abazombona lokho ekhudla lapha enkundleni zokuxhumana waqala la uAli Mgube ula kucela simnika akabuye siyalifuna leli qembu leli singabalandeli sisakaza nje ngaba siba basakazi sabukela kini ukuthi ki social media ke noma ukuxhumana nabantu besemsakazweni kumnandi kangakanani babucela simnike yeah hey ngijulukile ngimazi ngithethe njengamanje ngijatshulisa ukumnandi bengoma ngoba phela mina ingoma ngapha ngizwa uoriginal wayo ngoba kusestudio kahle lapha noma ngingaveli yonke into nje ngizwa yonke ingoma ngoba ngingapha ayimnandi ingoma iyehlula sicela ukubuza ubani lo nobheka kulezi ingoma ngicela simnike ubani obheka kuma SAP ubani nobheka kamnandi kangaka ubheka lona isosha lelo ucela simnike phela Sakela nje sibhekele nje kule ngoma idlala njengamanje ukuthi mhlawumbe sokuthini ke sizwe ukuthi wena ngempela yini awu la hey ngekule ngoma noma ngashintsha ukhiye ube phansi phela ngoba wathi ungahlelile noma ngaphusha ukhiye ube phansi nje kodwa nje ubheke sizwe ukuthi cha kwakuwena ngempela ngiyoshaya wona impela lo straight le hawu jigalele sithemene phezulu yini balandeli bethu
Sithemina phezulu kini balandeli bethu namhlanje sesiphila kahle ngenxa yeni balandeli bethu namhlanje sesinemali ngenxa yeni balandeli bethu sithemina phezulu kini balandeli bethu. Hawu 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 asakani madoda asakani madoda ngajabula ngathi kanicene mangabe ubheka yibona mangabe kuthiwa kuwe emzweni yakho yegazi isike kuwe noma ngabe usungakala noma sewahlela umnyaka emngaka awubheka nje akabheki phezulu lomuntu uthi le ngathi cela ikhompyutha akasho ukuthi athi azaqine no yabona masikilo abantu asibanamakhono Emjozana yebo into ma uyiphiwe ayifani nento oyiphoqayo. Into ma uyiphiwe ihlala ikuwe. I-backing kwengisho nje kwengikhuluma nge-backing manje. I-backing mina akukho la ongaka mina ngingene khona. As long nje makuculwa nje ngesintu. Awukho la ungeke khona mina nge-backing futhi awukho engikusaba futhi akekho engimsabayo nge-backing futhi angisabulutho. I-backing iyona into engaqala ngayo ukucula njengoba ngithi ngaqala isicathamia ngacula isicathamia ngishaya wona ama-backing ama-10 alto yabona. So yingakho ke ngihlala nje ngikanje abanye abantu bayeze bebuzana ukuthi kanti le ndoda ayigugi ngani kanti noma mhlambe khona into edlayo mangabe e-studio manje nakho ngila nje endlini awulindele ngempela ukuthi sikubuze le mbuzo sikubuza yona awulindele lutho nokuthi ubuzothi ngibheke yiphi ingoma bengingakwazi konke lokho kodwa ke ngikhombisile ukuthi imina lo ngempela engibheka le ngoma akuyena omunye umuntu. yebo hey yazi kunento engiyifisayo ngelinye ilanga ke ngilanda ubaba uAli lapha ku live bese uba khona ngelinye ilanga kodwa ke izinto ziyahleleka futhi umdali uyayihlela into zakhe ngiyomlanda ngelinye ilanga ngiyakholana nje kulokho ekeze sichazela kahle ngama SAP lapha ukuthi kwakuba njani seyivuma le ngoma ngendlela ayivuma kamnandi ngayo kodwa ke bafowethu ke ngizoqala ngibonga kakhulu ke sinawo 52,500 njengamanje kodwa ngicela ukuthi bafowethu ke silakheni kakhulu kunaqala bafowethu nisala ekhaya bafowethu sengizonika nani ke ilontuzana ithuba bafowethu ngizocela nje bafowethu ukuthi ke ngibuza baba ucela zimnike ukuthi ke lapha ku social media wakhe oku YouTube oku Facebook oku TikTok uInstagram uTwitter uTwitch uSpotify ziningi inkundla zokuxhumana utholakala kanjani i-email address yakhe ithini uyithola kanjani une-manager kwenzakalani ngekuxhumana uma umuntu mhlawumbe efuna ukuthi ke amthole ezemcimbini noma emhlelo womcimbi noma eshadelwa noma nje ezonandisa uqashwa ngamalini yonke nje leyo nto le kanjalo utholakala kanjani ubaba ucela zimnike naba emsakazo njengamanje abafisayo ukuthi ezokwenza ama-interview mabe fisa ukuthi bamthole ngoba akuma-interview azokwenzeka emva kwale live lesenza namhlanje azovela kwabucela zimnike mhlawumbe abanye asekhona uma ngabe asekhona ngoba phela siwenzele nama-advert senza ama-advert lapha akusho konke lokuthi hey wemjozana mina ngitholakala kanjena kodwa ngoba ngiqalile nje wenza ama-advert ngami wenza ukuthi nokuthi sengibone kwenzeka ukuthi asitshele lapha bukhoma ukuze nabanye bezobona ukuthi ubaba ucela zimnike usekhona ngiyabona labakhona ngisho amaciko asemasha lapha oGagelisha ngiyambona omahlehlisa baningi kakhulu abafuthi abakhona nanginoSimonyo baningi bafethu ngimqede nanginoqeda inkani uqeda inkani ukhona walike lapha ujikelele eciya baningi khona nje ama-artist baba ucela zimnike lapha engizowanika ithuba bakhulume nawe live escreenini utholakala kanjani? Okwengiqala nje nge-email. Email yami, email address ngoba phela ngiyafuna nakho phela ukuthi uma mhlambe ungidinga ngempela mina ukuthi angizokushayela ingoma. Ngibe indoda ke esondelayo. Abanye abantu ke baye bezwe ngabantu ukuthi hayi ucela unje cha mina ngumuntu njengoba ngenje futhi mawuthinta mina uthinta mfethu ukuthi indoda ngicela usondele la uzongishayela ingoma la endaweni sikhulumisaneke
ngizokubiza mina kuwena umelane ngalokho angiyena lo muntu mhlambe oyitshela ukuthi hayi ngoba mhlambe umshado ngeke mhlambe umemula ngeke cha ngiyafika nje noma ngabe kuphi i-email address yami ithi mtshali.sk1@gmail.com mtshali.sk1 Mtshali SK sk1@gmail.com bese kuthi lapha bese kuthi ke ku Facebook icela zimnike isosha Mtshali kanti ke ku YouTube yami yangempela icela zimnike music production cela cela zimnike noma icela zimnike ngoba lapha ngibona ebhala ukuthi icela zimnike cela zimnike la ithi ucela zimnike ngibona ebhala bani okay lena engeniswa yilokhundla lo okay ibhala ukuthi ucela zimnike isithombe sakho sinjani isithombe sakho ngicabanga isithombe sakho sinejezi elingathi li green eli green ngathi okay ngathi impela lebha ibhala ukuthi ucela zimnike yebo kunama album 1 2 3 kunama album 3 kuyo okay ibhale ukuthi ke ocela zimnike yithi ucela zimnike music production khona ibhale music production okay okay uthi ke ubaba ucela zimnike i-YouTube yakhe yangempela ilena ethi ocela zimnike music production injalo okay qhubeka kanti ke bese ngithi inamba ke angani uma ngayibiza inamba kodwa ke inamba angithandi ukuyibiza la ngoba kukhona nabanye abantu abayisebenzisa abahekayo yebo noma ngithanda ibiza inamba la ngisacela ukuthi ubize uTikTok ngathi ubuya yakhatha ke manje ngibheke eceleni ngisacela ukuthi ubize i-Facebook account yakho ne-TikTok account yakho abantu abafisa ukuthi bexhumane nawe bazokubhalela kwi-email mtshali.sk1@gmail.com baphinde beye kwi-Facebook page kwi-Facebook ethi cela zimnike isosha Mtshali kusho ngamanye amazwi ebhale njengoba ubhalela nakho bafowethu lapha kubhaliwe nje lapha kuthiwa cela zimnike isosha Mtshali na ku-Facebook kubhalwe kanje ku-Facebook kubhalwe kanje cela zimnike isosha Mtshali okay mhlawumbe ngisacela nje ukuqhubeka neminye imibuzo nje emibili ngoba sekusele nje imibuzo emincane kodwa ngaphambi kokuthi ngibuze nje imibuzo lengizoyibuza ngisacela nje ukuthi ke sithi kwehlisa nje udende kancane ngengoma lapha yakho uzobe usuyichaza ukuthi iphume nini kwakade kukanjani engicela nje ukuyidlala njengamanje sihleli lapha ke nocela zimnike kade sina 56.1k Just 100,000 bafowethu please tap the screen tap lapha ke umfana ona 50 Mhlebe Mpunga tap the screen thank you for tapping the screen share the live 29 shares please share my video screen number 25 bafowethu 35 host share Ngicela
ayibonane nomsindo mangabe ngibeke kanjena nibhale ukuthi right or no bangibeke i-microphone lapha espeakerna ayixabalazi kabuhlungu Okay, ngiyabonga mfana la baby. Angibeke kanjena ngiyabonga. Shit. Hops. Hops. 58.3. Tap the screen bafowethu simpe ku 60,000. Tap the screen. Liyajabulisa sha. Athi lapha ke uThobani Kavanda. Baba. Waseyakhala. Sit. Host. Sit. Host. Sit. Ho ho ho. Yabona kashaka manje sizofuna abalandeli ke lapha beyikhuluma le bona mathupha. Mina ngikhamela ngena lapha njeke umjozana. Akabona ucela semnike ungaqini hoshozele. Musukusakaza umemeza mjozana wenzani mjozana? Sit. Akafuna ukucela semnike umuntu onesehozelayo. Musukhabalaza mjozana. Athi ngibeke kuthenga nje manje ngibe-professional. House. Bumbo. 59,600 likes. Please tap the screen. Mina kwathi kubathi ngalento bavela hlekise ngoba ani nganukhela kanti obekabo nina windows ngomzazana ndoda usame sihleka sala nento bakuthola isizwe noma sebo sembo uswa kanja sewenzenja ubhala ngobuso nje kusebenza ngasemajadi apesela job prep ya Oje lapha na yonkulu ngamahlahla alikho iqiniso emhlabeni legend lena yaphila kodwa bakucela kuze kuphendula mfowethu zanike ithuba lokuthi ndikhulume lapha escreenini andingaba kuthi nangasike isimemezelo esibaluleke kakhulu bangibhalela lapha njengamanje Facebook noma ku WhatsApp ngathi nje angibona ngithi hlazi lapha na kwizinqwele zikamaskande acela ukuthi ke lihambe bafowethu ke liyophawula lapha ukuthi samazi umthozana samazi ucela simleke bekade simbona live lapha na ku TikTok njengamanje sebehambile abazindaba bafike bambangana lapha ke ngomthozana ukuthi simbonile ehlelini ngokucela simleke abantu nophawula bafowethu konke enikuzwile nekubonile niye lapha na nje ku Facebook page ebhala ukuthi nje izinqwele zikamaskande Ona phansi phambili mabhesi lokwana la bithatha. Ngiyathulo jinela bonke sebevele. Nawo bafetula ngithi. Avuma noma uvuma. Sofu, baswa. Kanti ngapostini nguphethe ngumthwentombi ukhona uma lo phansi le kwanongo. Batheka mina ngabe ngekho umthwentombi lapha bembala kamnandi kangaka. Akekho umthwentombi angene umthwentombi ukuthi akangene kulapho kwenzani umthwentombi ngaphele khanga Sibali madoda nemaziphataphatha madoda ingakhi mnandi kangaka le ngoma lena Izokahle nje ngathi ngisaqhubeka kanti kwi-Facebook bathe ngesahale ensimbi liyahleleliwa ngocommissioner woza nawe isahele Mjelo mpokagcumisa phansi othuke esikembeni yamazi bafethu lapha ke umjeli mpokagcumisa Shaba kakhumbuli
Seyizophela ingoma wathi bala semnike seyizophela ucela semnike ingoma ana bafethu abantu be-request abantu usiyangena laphana ke ngoba ucela semnike awuke ungene escreenini uvale i-microphone ayithi uma ngabe ungene escreenini vale i-microphone please tap the screen ngithatha abalandeli njengamanje bafowethu abalandeli njengamanje aba-request abalandeli bafowethu ungasakazi ukhabalasa emjozana akisha mina kutsho lapha nje ucela semnike aba-request abantu bafowethu please request bafowethu Yey, wemjazana ungasakazi ukhabalasa wena manje. Yena mfana, wasakazi ukhabalasa wenzani? Ngicela bafethu nithi ngimutha ama-microphone kancane bafethu ke ngikhuluma nabo ucela simnike kancane bese nginike ithuba nikhulume. Baba ucela zomnike siyakuzwa lapha uthi ngingangivalela kule mcinjana yenu. Kodwa nginandaba nani. Usho ukuthini kule ngoma? Kwakwenze njani baba ucela simnike sesiphuthuma nje sibheke lapha na kubalandeli. Phela ukuthi sibheke kuba balandeli ngaphandle kwabalandeli. Phela ngikhathele kanjani mfowethu ngibuye emakhaya ukungibona nje ukhuluma nami nje ungibambe ngigijima okwemphenduleke sekufuna ngithi ukuphumula nami kancane njengenkabe endala yebo kunjani no njengoba ngithi ngiyangivalela kuleyo mcinjana cha akungakho ukuthi ngoba mhlambe mina ngisho lento ngiyibhekise kumina mina oculela wonke umculo kakhulukazi igenge lesafika igenge lesafika ikakhulukazi kukhona nje omunye umfana onokuthi angixoxela ukuthi siyavaleleka la baba umtshana mina ke bese ngikuthatha lezi zinto ngicule ngazo akungakho ukuthi ngisuke ngisho ngoba mina ngi-artist edala kudala ngiqashwa angeke futhi ngize mhlambe ngikhulume kabi ngabahleli bemicimbi laba bakhona ngoba uma bengiqashile bangiqasha uma bengangiqashanga kusho ukuthi abasibone isidingo sokuthi bengiqashe angisho ukuthi bengangiqashi kufanele bengiqashe kodwa ke le ngoma hayi ukuthi ngisuke mhlambe ngiyilwa nabo ngoba ikhona into ethi mhlambe njengoba ngicula le ngoma ngisuke ngilwa nabahleli bemicimbi cha ngilwi nabahleli bemicimbi ngiyafuna impela uqashwa ngiqasheke futhi nami njengabaculi bonke kodwa ke lento ngangisho nje ngoba ngiyi-artist njengoba ngithi ngiyisosha ngiculela isizwe sonke nawe nawe uma uyicula le ngoma ungasho ukuthi ningangivalela izobe ikhuluma nawe wena qo yabona nge-maths bathi kunento kuthiwa i-general formula i-general ingena noma ngawugani kahle kahle le ngoma yes it's a general song kahle kahle ngesilungu ukhona nomculi umthanda kulabacula abasha njengamanje nje abaculayo kunabaculi abaningi abakhona lapha ke namakhosi kaMaskandi njalo njalo ukhona nomculo othi mangabe eculela kulaba abasha ushela wathi wathanda umxosheni kudala uthanda noBhengu Tholi kulaba abasha abaculi ukhona nomthanda kulaba abasha babasha bakhona bezwa ukuthi beza kahle kakhulu noma ngeke ngisho ukuthi ngibabale bonke ngamagama abo baningi bakhona engibezwa ukuthi labafana beza kahle kakhulukazi nje njengalo umfana lo kaMabizela lo bathi umenzi yamuzwa ukuthi hayi uza kahle uza kahle kakhulu nje nabanye ngeke ngize ngibabale ngamagama kodwa nje ke balulayo iloyo umuntu umfana engisamuzwa ukuthi ngithanda ke nestyle sakhe ngoba le yanto akayenzayo ngingakayizwa komunye umuntu ngizwa nje kuyena ngisacela ukunikeza abalandeli ngizoqala ke lapha ngegaggelisha ngoba kuphasa umnambithi ke
Vula Phumlane vula mfowethu uzisho kuba ucela ukuthi ubani ungashaya nengoma umzwise mhlawumbe mase ucela kufeature ngelinye ilanga kuyoba ukuthi akukhumbule vula wephumlane ebelungu mahlehlisa emva kaPhumlane sheshisa Phumlane mfowethu uba ucela zimningi ukhathele phakama Phumlane vela mfowethu veza ikamera mfowethu Oh, veza ikamera. veza ikamera futhi ungabusa lokudla mfowethu ungabusa isikhathi Chuma nje ehlale embuzweni mayefuna ukungibuza mayefuna ukungixoxela ngixoxele. Hey, angibingelele Nkosi yami kwi legend yethu. Kunjani wephumlana? yeah Siyaphila baba wami sinjani kodwa? Hayi. Kodwa kwaze kwatshela. Cha ngithi ake angibuzi lutho nje oluningi mina engidlulisa ukuncoma nje nokujabula ukuthi hey umuntu esakhula ngaye simlalela sezi siyafika nathi endimeni ngithola ithuba lokuthi namhlanje ngikwazi ukukhuluma naye siyabonga kakhulu webhuti umjozana kuleyo ndawo ngaze ngicabanga ukuthi ngake ngihlangane nobaba ucela zimnike mina ngikhulume kanje sithi nje siyabonga baba unwelo lutho uNkulunkulu nje asigcinele wena uyilegend siyakuhlonipha futhi usashana kamnandi siyayizwa nale ngoma ephume manje ngithi nje ngiyabonga alikho elibi Nkosi yami Hayi kubonga mina kakhulu mfana ngiyabonga nje kakhulu nami lawo magama nje makhulu kumina. Hayi siyabonga kakhulu Nkosi yami ngingabambezeli ake sibonge siyabonga kakhulu iqhubeka ingoma. Hayi Arike ngiphu vula Phumlane ngipha ucala zimningi quiz. Nazi quiz ngaba ucala zimningi awushaya ingoma lento kwashangela ngifuna ukuthi uzoyiza le quiz ukuthi imayelana loshoni ukhumbula bani awushaye nje nazi quiz ngaba ucala zimningi. Shaya masishana mfowethu. Athi kodwa mdali nangoba lahambi iqhawe lethu usandile umfoka mbonga kodwa mdali imsebenzi yakhe emihle iyahlala iphila kithi futhi samkhumbula webantu bawashangela ake sibeke lapho Baba ucala zimningi nazi quiz namhlanje. hayi siyabonga hayi ungikhumbuza nanga phela umfoka mbonga insizwe besidonsa nazo phela lezo. Bakithi siyabonga. Yeah. Legend yami nami ngwakhona la eMnambithi nami legend yami le yangakithi ngithi mawuthinta yena umenzi ngithi awu madoda awuthinta uMnambithi nami ngiwuthanda kangaka lo shuni ngisanda ukukhipha nje siyabonga kakhulu baba wami uqhubeke nje Nkosi uphile. Nange siyabonga. Phumlane ke ikakelisha baba ucela zimnike ikhona ingoma lacula khona nomenzi mhlawumbe ngiyokuzwisa nje link yakhona lapha ke ku WhatsApp ke asinike lapha ke umahlehlisa nje ke bese sizonika umhlaziyi mahlehlisa mfowethu vula ikamera mfowethu Ushange shesha umahlehlisa. Hayi ngathi Sawubona baba yebo mahlehlisa. niyaphila kodwa baba. Hayi no siyaphila. Yebo hayi cha nami ngidlulisa nje ukubonga hayi alukho litheni ukubonga nje ukuthi nami benethuba lokuthi ngizibone ngikhuluma nawe namhlanje njengoba uwumculo nje esikhule simbukela emavidweni nje mina ngisho kanjalo ngoba ngikwazela emavidweni bengakaze ngikubona ekukhuleni nje kwami nje besibuka amavideo nobaba lo beshaya inkostina lona hey benishaya kamnandi Umashaka. yebo hayi nami ngidlulisa nje ukubonga nje nokuthi ngithole lelo thuba lokuthi ngikhulume nawe ngiyabonga. Ngiyabonga mina ke mfowethu. yebo letuzana analyst mhlaziyi analyst mfowethu bese sizonika lapha uGawosi analyst vula ikamera mfowethu vula microphone analyst mfowethu Bingelela bafowethu. yebo mfowethu Yebo sawubona. Hawe nami bafowethu ngiyafisa ukuyibongela lensizwa lena kudala ngayilalela bafowethu. Ngisemncane nje iminyaka yami isephansi kakhulu. Ngiyayikhumbula kule minyaka yabo 2001 2002.
Kodwa nje wathi ngokuzala Yeah. kwahle awakuzwa Qhubeka Mtazini Ngombala mfethu. Nebe Qhubeka. ngisachaza ukuthi hawu madoda ubhuti omdala hawu hayi bafowethu manikhuluma ngelegend la ngempela bafowethu umuntu Yeah. owazi umculo wamaskandi hayi angingabazi mina ubaba umtshali ubhuti omdala umalume konke ya ngimngabazi mina Yeah. ngiyazazi ingoma zakhe esadla ubhedu ungakashiyi ukuthi ingoma iyatrenda leza ikhathi kwakuthiwa ingoma idla ubhedu ngiyayikhumbula leza ingoma eyayingqilaza kakhulu ingikhalisa ngihambela nje njengomfana ethi angisenabazali hawu nkosi yami ngihlupheka nginjena hawu leyo ngoma leyo hayi anginawo amaningi bafowethu nami angazi ngize ngimbone bukhoma nami ngimazi ngimlalela nje iphimbo lakhe kumakhasethi kuzoba ama-CD ngimlalela kuze kube yimanje ngibone nje sethenya kuphela uyabona Yeah. hayi bafowethu Yeah. Hayi kusho Yeah. ukuthi bengifihliwe Nasike nje. kagogo ngathi indaba lezi. Ake sinike kagogo ithuba. Wathi uGawozi ngeke Mjozana. Akusinike kagogo nje ithuba. Somnika uGawozi. Kagogo ake ikhulume kagogo ivula microphone ikhulume kagogo ivula ne camera kagogo. Awu sibingelele bathanda umculo bonke nginabalaleli. Yebo njani bodi? Siyathokoza siyathobeka ukuthola ithuba siyaphila mfowethu. Yebo usimje kapho kwethu. Sikade sikhona siyaphuma ucela zimnike. Siyathokoza ukubona liqhawe ngathi likhomba ukubuya nje ngamandla ngeke ngathi ihloko lapha kubaba umgube wathi ubaba umgube hayi khona into abahleli ukuthi beyipheke nalapha nje nge5 angathi sizobe sisonke futhi ngesabathe kuyathokozisa lokho ukubona ukuthi ubumbano ngathi liyakhomba ukubuya kwezweke lokho ngoba ngakhuluma naye ingqwele endala le baba ucela zimnike wathi hayi ama-SAP kahle avele avuthwe ngapha ngakuye manje mase bekhomba ukusondelana naye ubaba umgube hayi akhomba ukuthi asezobuya kubuyele esastayela noma singasiza ukuba sidala kakhulu nami ngiyaxwayisa singabi sidala singahlehleli kakhulu emuva kodwa nje sikhomba ukuthi sidlala khona la kulomculo lo nawo lo usukhomba ukuthi uyathengisa kakhulu online singakujabulela kakhulu lokho singabathandi nje nabalandeli bomculo nabasebenzi bawo. Hayi no kuyezwakala kabhoqo lapha esikabhoqo hayi ngikuzwa kahle kakhulu impela yazi ke khehla lami ukuthi sinenhlelo vele zokuthi sibe ndawonye sithi ukushasha i-interview nayo ezobe bavezela abantu ukuthi vele ubumbano nalo likhomba ukuhamba kahle uphinde ubachazele futhi ukuthi hayi uyabuya vele usubuya impela full time manje awusadlali. Hayi bathi ukuhlehla kwenqama kusuke kungekhona ukubaleka kusuke nje ilanda amandla impela kube sisazoyitala lapha ingoma kuma SAP futhi sihlele khona lokho kusho ukuthi kube yiwo lo yamgqiqo lo wama SAP kodwa ube nesimanje siyathanda nathi phela singena ukuze sikwazi ukungena kuyo yonke iminyaka. Siyathokoza. Weka gogo ngicela ukuthi bana ngalelo langa angizaphuthi ngithi siyodibana kuyo interview. Ngiyathokoza. Yebo kagogo mfowethu. Yebo bhuti. Ngicela ukuthi ungivakashele ngelinye ilanga mangabe ngi-live lapha ngihlezi ngi-live lapha uMjozana nje sazombona asinika uGawozi ke ngiyazi sazongishaya uGawozi siyabonga kakhulu ke kagogo. Siyathokoza. Sabona Gawozi ngicela ubuze masishane mfethu. Awunansi imhlola yami ngivelela umngama ngimboni la endlini kodwa sicabananga nomngami isikwele kumngami hawu mfo wamtshale Hayi kuyaphila ngiyaphila wadonsa inkomo zabantu impela lapha ko 2003 kulanda le ko 2002 cabanga ngangifunda ugrade 1 ngangifunda ugrade 5 ngangina 12 years ngaso sikhathi hayi ngizwe elijongo lijakadula hayi isho hayi madoda hayi ngisho hayi ngangubuka lapho ushuthe noMashansi umfo wamjiyakho lapha hayi
kuMaziPhansi. Hayi imakethe ayimazi phansi yabona ikhathi ziyafika zedlule kodwa hayi indlela mfokamtshalo osebenze ngayo endimeni yomculo hayi mina ave ngikhuthaza ngale ndlela esimanga cause uma besiqala sihlehlele emuva hayi siyabonda hayi kwakukubi cabanga ufike amashayina evimbanisile emakethe ngaso sikhathi ngendlela amashayina ayifike ngakhona ngendlela ayivimbanise ngakhona kodwa kwathi makufika ocela zimnike kwezwakala ngoba phela amashayina belishaya ekhanda. Hayi kwakubi phela phela amashayina angithi ekhawoni na kusemayibukithi umzala ngomthetho. Ngamtshela ngathi wemzala ngizofika ngathi angifikanga wathi hayi ngeke kulunga ngathi hayi thula kubona ngoba ngafika mina emva kwabo. Fika emva kwabo Asibonge kakhulu. kukubi. Hey. Ngicela sinike intombi lapha kuneyintombi ezimbili lapha umzukulu ngazi umzukulu kabani nokuthula wentombi nangu nokuthula comment tawu bakithi vula microphone ukhulume no baba ucela simnike intombi isheshisa masishane sezophuma. Ngiyabonga Mjozana. Ngiyabonga Mjozana nawe baba ucela simnike athi kulandele mfowethu. Danke futhi. Vula nokuthula nawe mzukulu kambatheni. Okay. Sengivulile lapha. Yebo suvulile. Ithini into? Hawu uyasazi thina sisi nokuthula uyasazi thina. Cha nginazi baba umjomani baba umjomani ngubani umjomani? Mjozana. Anginazi. Uyabazi Mjozana anginazi bakithi. Uyabazi oqala simnike. Akazi lutho nje. Kanti wena ungase Zimbabwe. Akazi lutho nje yaqala nqa. Ungase Zimbabwe kanti wena. Hayibo. Ungakuphi nendawo kuphi eThekwini mina. Hawu eThekwini Pine Town. Uyamazi alimkhube? Hayi angimazi ngempela. Cha ngimazi. Hayi ngeke utukile. Awungazise kancane babu. Webaba umjozana. Mjozana. Lona sihlala iciko kaMaskandi. Ngicela ungazise kancane. kaMaskandi bathi ucela simnike. Ngempela. Yebo bathi ucela simnike. Angazi. Ungena nje ku YouTube wakho ufaka ukuthi ucela simnike uzomthola yes. Ubanikani baba labantu abacelayo? Uyabuza ke ecela simnike ukuthi ubanikani. Ubuza mina. Yebo. Awuphinde futhi. Ngibuza wena baba ukuthi labantu abacela ubanikani ngoba ngifuna ukucela nami ngifuna ukwazi ukuthi ubanikani. Mehlise hosta mehlise Mjozana. Asimbhale mic khuluma ke mfowethu sengimbalele mic khuluma mfowethu. Cha ngiyaxolisa yena nami ngiyabingelela lapha. Vela mfowethu sikubone. Inkinga ngishaya ugesi ke lapha engakhona bhuti omdala. Sengishawe impela. Okay khuluma sishade kuseyavala bamcela simnike. Ya. Mjozana sengishawe impela. Okay khuluma masishane MC mfowethu khuluma masishane mfowethu. Asibonge esosheni sibonge ngikhumbula kahle sathi weJabu ngiyakuthanda mntana nomuntu inhlonipho yakho nothando lwakho uyakhombisa ukuthi uzalwe ekhaya isimilo akusuka iredu ngathi Jovi iredu ngathi Jovi 75,900 uthathelele impela baba ucela simnike namhlanje 75,000 76,000 baba ucela simnike uthanda abantu abakuphe lona 76,000 likes oshaya namhlanje siyabonga kakhulu baba ucela simnike. Siyathokoza kakhulu niphile. Siyabonga kakhulu baba ucela simnike. Yanke. Hayi ke sewuhamba kahle baba ucela simnike thina sekuvalelisa ngengoma yakho ngoba sisala sijabula lapho siwabeni. Ngiyabonga kakhulu niqhubeke kube mnandi nje. Yebo. Yeah. Sibongele kakhulu ke baba ucela simnike. Yanke.
Danko. Siyabonga kakhulu. Bafethu-ke usitholeke u-76,400. Sikade sihleli lapha-ke nobaba ucela simnike. Ngizomshaya lapha ngizodlala ingoma yakhe nje ethi nje wangishaya umhlaba. Hawu umucula bekuvela wayiprofetha ingoma. Ethi nje ingoma kathi babucela simnike wangishaya umhlaba. Ngixolise kakhulu-ke bafethu-ke abangakwazanga ukukhuluma-ke nobaba ucela simnike. Ayophinde bekhulume naye. Chi! House! Asante Pama. Iskrini namhlanje House. Chi. Chi. House. Chi. Chi. Ena ngikamana bangena lapha nje umthezela ke umpromote womculo wasentu. Sikehamba sekumuntu tap. Sisi labona ku 100,000 kanjalo manje. Sina 76,800. Please. Tap the screen. Chi. House. Ehlela bakana baba ucela simnika bafethu namkumele somkhulu kakhulu bafethu ucela ukuthi nihambeni bafethu Facebook bafethu yena fana ke izinqwele sikamaskane efike nifakaze nithi namazi umjezana bafethu she house Siyabonga kakhulu phela di. Sikehamba nambafethu ngihamba lapha njengeinsizwa baba nje hotela simnike. Njalo phela mathanga nantombazana hlekisa ngoba ninganucela untombi yakho nina kwingoma msansandoda. Zilokula phela thina malo ngonivalekile ngoma isakho dikamasela. Sibampoza fesitazi ngomfakazi kaya ndaba. Nasi inkulumo simlandela. Hayi ngihlaba nayo inkundla yamachana ubona njaka phezulu ngoba senizigodlo mpala ngomtatako. Kanti khona nje. Mina ngithulile so. Hayi fana kendela thula nje ngizithethe. Ngizongibala lo. Ngalo ndaba yezamba. Hiyo ndo ndaba leyo yezamba ke. Mina ngikabana mina lapha nje promote womculo wasentu ngithi nje sikehamba bafethu sikehamba singaphuma wathi bona kancane lapha nje unothula intombi yakhona lapha nje eThekwini abalo baleke wathi nje nya wathi bona na 50 mina ngizolike akabana ngizolawa zolike no user 429304 wathi lapho uzolike ngiyabonga kakhulu bafethu ukuthi ningivakashele nje lapha ku live 78,500k Asela bana kubayona 50 into bekunga Ngizolonke ibeke sikini matata yabonga kakhulu bathi nje ubende Nisale kahle bafethu sengaphuma bafethu Yalaka ngisho nawo uyuza namhlanje akanenza nje umuntu laka oyuza hayi esayinandi kakhulu into akayenza bafethu sina 78,800 please tap the screen sifike noma ngenani ku 80,000 tap the screen bafethu sibe 100,000 asibheke khona bafethu please tap the screen bafethu please tap the screen bafethu please tap the screen Shit! Oh! Shut us! It's gonna go more. Yeah, bafowethu bekade ngihleli lapha kade sizocela simnike bafowethu sengiyaphuma bafowethu ke isikhathi sihambe kakhulu bafowethu isikhathi leyinja athi ngiphinde ngimvule lapha na kunokuthula ngoba uzongishaya unokuthula Nkosi amangidlule eThekwini engibona ngiyoza nje ngebhaka mesikhala ebheceni ekhanda vula ke i-microphone wena ukuthula askisi bese ngizovalelisa bafowethu ngihambe bafowethu 79,900 njengamanje ama likes sibheke 80,000 nokuthula ngicela uvule i-microphone sisi Nokthula
Cha ngicela uvule i-microphone. MC Kwanda bese sikhulumile nawe bhoti. Okay. Athi ngilandela lapha ke insizwa bafethu ke igagelisha bafethu ke ngizophuma ngalo bafethu ke ngisakhuluma kakhulu bafethu ngiyaphuma ngempela ke manje bafethu ke uthi nje bangabakhethwa uhamba lapha ke nensizwa nje abathi bani nje hamba nensizwa abathi ke nje wephumlani channel yakho lena ethi Maskando from home of Maskandi Phumlani le channel lena ethi home of Maskandi channel yakho leyo ngabe weka kelisha kwethu channel yakho yini lena ethi nje home of Maskandi 80,300 likes bafethu sekuphumile bafethu nisale kahle noma laba ngensiza bathi nje ikakelisha featuring Menzi yeah ushile kona para kuba kucala semne kwathi amthanda uMenzi njalo lapha insizwa bathi nje ikakelisha featuring Menzi nisale kahle bafethu sengaphuma bafethu uyaphi manje kwethu ikakelisha ushoniwa babongwa ngibona losemsale bafethu wena phima ana fere khulu lapha na nje shayingoma ayikhale kwethu anguzwa MC kwethu anguzwa MC awafakanga ama-earphone kwethu thini mfethu MC ngithi khuphula ivolume lapho mfethu ngihlezi nawo okay mfethu muhle umsebenzi wakho mfethu udlala amaqhawe ngiyabonga mfethu athi ngenze ngikhiphele microphone lehla bizonyuka kancane ngibhekisa ispeaker phezulu kanje yeah mfethu asingimameli ngomudlalayo mfethu okay mfethu that's all nibhale ibambe lapho mfethu ngiyabonga kakhulu mfethu izingqwele zikamaskandi ngizomona lapha ke umsebenzi uvelile bafowethu ukhulunywa ngalo leli phetheleni ka-TikTok lesizele sigijima ngathi amathe ubani yena lapha ke igagelisha ithi nje
Sekade madoda. Hops, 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 hops. Shut up, shut up, shut up, shut up. Someone wants to go, come on, friend. Izibingelelo hanqanda kwamkhulu isithobe esikhulayo kunjani mnewethu? Ngiyaphila unjani bhuti? Ubungizile ukhulumayo. Cha. Ngizobe mafuphe mntakamkhulu ngeke ngize ngande kakhulu kodwa ngizoba mafuphe. Yebo bhuti. Mntakamkhulu cha ngike ngathi ukuhlala nje insukwini ngilokho ngidlula ngubona kakhulu umsebenzi wakho owenza ngothando. Owenza ngokuzinikela mntakamkhulu oveza ebantwini mntakamkhulu. Ngivisa nje ukudlulisa mntakamkhulu ukuthi kwande mntakamkhulu la uthathe khona. uNkulunkulu nje kwandisele umoya obe nawo indlela ozinikela ngayo mntakamkhulu, indlela okuthe othi ngiyisungulele ngiyisebenzisele idatha lami. Ngizame ukuthi ke ngisize abanye abantu abafowethu ngoba umuntu ngabantu mntakababa. Ngibonge futhi mntakamkhulu ukuthi ke ube nothando futhi ukuveza ukuthi ke umuntu ngabantu, yikho sizosho ukuthi ubuntu abande ebantwini mntakababa. Ngithi mntakamkhulu uNkulunkulu ekwandisele kuzoyenzeka mntakamkhulu kubukeka ngazathi lokho kwenzayo kwabanye yihlaya, kwabanye kubukeke kuwumsebenzi omuhle, kubukeka ngazathi akuyindawo. Kodwa yazi ukuthi inkinga into enkulu mntakamkhulu akekho wazi kusasa. Yazi ukuthi mntakamkhulu iminute elilodwa ngeminute elilodwa noma ngesekhond uyozwa igama elikhulu elokhona mntakamkhulu ukuthi ke likukhuphule ngendlela eyisimanga mntakamkhulu. Lokho kwenzayo mntakamkhulu uyatshala, uma utshala imbewu mntakamkhulu hayi ngoba imbewu ilahlile ngaphansi kwenhlabathi, kepha kukhona lokho okuzoqhuma kuqhuma enhlabathini elokhona mntakamkhulu ukuthi mase kuqhume leyo mbewu leyo mntakababa. Yazi ukuthi mntakamkhulu angeke kusaba imbewu eyodwa kodwa izimbewu eziningi mntakamkhulu. Ngibonga mntakamkhulu uNkulunkulu ekubusise kwande mntakamkhulu nomndeni wakho futhi mntakamkhulu. La uthi mawuhamba khona kube indlela zinhle, kube indlela zimhlophe mntakababa, ngoba ngicabanga ukuthi akekho umculo oke wathi mayefika la wamkhomba wathi ngicela idatha ngudlalela ingoma, wamkhomba konke ukwenza ngothando. Yonke into ukubona umuntu mayethinta into uyibona ukuthi uyenza ngothando, ayithakasela, uyajabula, uyabona ukuthi kube kuya ngalo muntu lona ngabe yonke into iyafezeka futhi ngabe futhi isiphumelele into yalowo muntu loyo, ngoba into oyifisayo ukubona omunye umuntu ephumelela mntakamkhulu. Engizokusho nje mntana ekhehla ukuthi kwande kungasi namhlanje kukusasa mntakamkhulu, kodwa uNkulunkulu uzokuphendula mntana ekhehla. Angeke kuhlale kunje
uNkulunkulu ngazo zonke isikhathi uyahlela ethule mntakamkhulu. Yikho mntakamkhulu uzokubona mntakamkhulu umuntu owile nomuntu ozosukuma ngendlela awe ngayo kuzoba khona umehluko mntakamkhulu. Uyabo? Kuzoba khona umehluko omkhulu mntakamkhulu. Kodwa yazi ukuthi la uNkulunkulu azokuvusa khona. La azokuvusa khona mntakamkhulu. Yazi uqhubeke mntakamkhulu ngoba uyasazi isandla into eyakwenza uphumelele mntakamkhulu uzungayijikela uzungayishintshela mntakamkhulu. Uhlale uyigcine ngaso sonke isikhathi ngoba uNkulunkulu uzothi mayekususa la bese ekufaka entweni la efuna ukubona ukuthi kena ke ngoba sekubeke kulelo zinga lelo awusoze wabajikela inabantu. Uqhubeke njalo mntakababa kwande Nkosi yami. Ngiyabonga kakhulu ngithi nje Jobe. Ngithi nje ngiyabonga kakhulu ke ngamazwi angikhuthazayo ngoba ngempela ngifuna uqamba amanga idatha engilithengayo angeke ngilibizeke lapha ehlangalaleni kodwa nje ke liningi kakhulu idatha ke engilithengayo ngilithenga ngenhliziyo emhlophe ngifisa ukuthi ngisizwe insizwa nentombi ezisakhula emculweni kangangoba abanye baze bangithuke ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga ngangena ngikhala inyembezi kwafika enye insizwa kuthiwa i-20 lathi thula mthuzana nomaskandi la kusiyigospel lena ngaqhubeka ngayibamba kushisa kunjalo ayikho lula insimbi engibambile iyashisa kodwa ngizaqhubeka ngibasize abafowethu ngibonga nje kakhulu kubaba uJobe nani nonke nje kadini lapha abafowethu ke sengiyaphuma abafowethu nisale kahle abafowethu sale kahle abafowethu ke Nifike nibhala bafethu Facebook ingqole kamaskandi kuphumile umthozana bafethu ucela niye khona bafethu. Bakhona le ngoma lena ngiyabhala bafethu. Studios ngiyalenga eshanje kanje uthatha umhlakaze
kodwa nhloko yakathotsha isila nhloko yakathotsha isila kodwa nhloko yakathotsha isila uhlalela ngihlale nawe ngihlalela uhlale nami uhlalela ngihlale nawe Wethu nokuthula sengivumile nokuthula wathi lapha yelefoni leze kufuka mantwana bafowethu ngicela nihambeni bafowethu lokho ipage ku Facebook noma igroup ebhala ukuthi ingqole kaMaskandi bafowethu nifike nibhale bafowethu ukuthi umjozana Ihambi network phela Mjozana ungasinaki impembi Nginakile ntombi nama nginayo network Yosihambi network emjozana ungasinaki lapho lokudansa lapho Ngiyaxolisa kakhulu kuze ngingasezwa lutho bangabe sengi online ngenxa yokuthi angafakanga ama earphone namhlanje awona battery bafowethu cela seniku Facebook bafowethu ke Ngikuza kahle baba hayi we nokuthula sis we nokuthula nokuthula Chacha lapho baba chacha lapho size kuwe manje ngqo Ngithi mina ningene ku YouTube nibhala ukuthi awucela simnike base basubhala ukuthi nokuthula uzomuze kucula ngawo ucela simnike uyezwa Uyezwa Okay bafowethu jamene Facebook bafowethu ingqole kaMaskandi kukhulunywa ngomjozana bafowethu nami ngisakhona ngiyabhala ama comment ngizofika ngiphendule khona bafowethu ngiyabonga kakhulu bafowethu bafowethu 85,400 nisale kahle bafowethu nokuthula usale kahle MC Kwanda usale kahle elibhodlezwe umshosha phansi amamboyisa nisale kahle bafowethu nonke nje ngithanda nonke ngibopha ngaphandle nje bafowethu nisale kahle sengibona Mroza uthi nje 2 ija sha amena ngiyabala lapho tala ngiyafisa bana Mroza bafethelele adimtshela ukuthi Mroza ngicela ukuthi ufone washela Mroza ngicela Mroza akude ukuthi uzokuthatha awashela kale Mroza ngizama namba mfethu baba ngelenza nawube I am not the show sibele kahle bye 2 Mroza akude